Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on his team. We always got guys. Kune meeting ikevelile. Le meeting ibizwa uMakhumalo. So uMakhumalo mayibiza meeting afike umayeni bebekhona nje bonke because uMacele manje sekuyena othunywayo ukuthi adlulise umyalezo. Umacele kuphathe nendawo umuntu iphuma kumayeni uyidlulisa kuMakhumalo. Mayiphuma kuMakhumalo uyisa kumayeni. Yazi ke mina kuthiwa ngibias. Ngiyezwa nje abantu bathi ngibias lana. We guys ngelinye ilanga ngiserious kwelinye angikho serious. Yabo kule video le angikho serious. Kodwa ke lento engixoxela wena yenzekile. Mayifika imeeting uyasho umayeni ukuthi hayibo yabo injabulo enkulu yona inakho ukuthi ibuyekise esibhedlela masujabule kakhulu. Yazi ngakhumbula grade 10 esikoleni kwakukhona umntwana wayenolokho ukugula okuthiwa akangajabuli kakhulu kanjalo kodwa phela ke lokho kwakugula okwakubekiwe. Sezwa ke nathi uthi habo akufanele ejabule kakhulu akufanele futhi ephatheke kabi kakhulu sengikhohlwe konje bandla uthi wayenando yamntwana sasifunda nayo grade 10 e-high school ngiyamkhumbula ngikhumbula nje ngikhunjuzwa ilento esho mayeni ukuthi ukujabula kakhulu. So mayeni mayesho lento yokujabula kakhulu athi uMakhumalo angazi ukuthi uzama ukwenzani noma uzama ukuthi uyahlekisa ngalento ayikhulumayo because kunodaba olubucayi lokuthi uba sesibhedlela uba sesibhedlela yena uzobabizela ukuthi abazi ukuthi indlela azodla ngayo umselekisi izoshintsha. We guys mhlawumbe ngiyoyiphinda lento okwesi44 ukuthi umseleki kwasho yena wathi amakhosikazi akhe njengoba u4 oyedwa esesiphakhe uyenza ngosuku ukuthi egcine wabonile mayeseduzane wenzelani ukuthi akhulume nawo amakhosikazi akhe onke. Manje inkinga mayizoba nokuthi ama-meals akhe asenjena like thina siwopopayi umseleki washo njalo ekutheni ke ubaba umseleki yena ke noma phela zikhona ezinye izinto azenzayo abantu la ku social media begcina bengamhloniphi ebona umamkhulu every day noma ngesikhathi sezivumayo umamkhulu uyazi ukuthi ubaba umseleki unoshukela so enoshukela nje sekukhona ukudla akudla kanje mase ngike nginaki umamkhulu unokwenza kuhleze kukhona ama-fruits entweni abayidlayo nomseleki ngeke ngakunaka lokho. Bona-ke nje eminyakeni yabo ngokwazi ukuthi uhusband wabo usena-50 bayazi ukuthi udlala. So nami ngisafuna isisindo sale meeting ukuthi le meeting imayelana nani. Kukhona nomayeni kanye ngisenamazi umayeni ke ilo ovukuza abantu kule season 8 engithi mina yey velani nimnike useason 8 kubo wakhe amanye amakhosikazi aphithizele kwezinye indawo ngoba kukhona into esibhizi nayo nomayeni abafuni ke abanye bathi sibias because ngitshele ngokwakho umseleki othi ungena endlini ezu4 every day or mawuthi ungasekhaya amakhosikazi wabona onke yini esihlukile ngeplate lakhe waphela umseleki ukuthi kulezi zinto ezu4 unama plate awu2 iplate leli abamnika lona iplate leli lakhe yabona angeke behlele bengazi ukuthi udla kanjani sifuna i-meeting ukuthi sindaphi. Okay shiya ke i-meeting ingasindi umayeni ke qale lento yakho ukuthi injabulo njani ngwabo behleka uMakhumalo wacikeka uMakhumalo ucikeke indaba yokuthi umayeni wayeseqala amahlaya because kutense ekhaya right. Mina ngizwani ke nobumenemene inkinga yami leyo ubuxoki bobumenemene ilobongilwa nabo nimbonile yini uMakhumalo enosisi bakhe ekhihla isililo ubekhihla isililo no ubetense no ube-sad no ubenza amahlaya ngobani ngumseleki osesibhedlela ngobani umseleki wagula eyobona umalume kaMakhwela yonke le yanto ayinarrator exoxa osisi bakhe uyikhuluma nje uze enqeke uze sikhanda kodwa umayeni umdinile. Hawu
Mase kuthi thina sesibala ukuthi kanti ubani onenkinga, banenkinga bobabili. Ileyo nto-ke ngengize mina ngiyishintshiswe uwena kukhohlwa nje njengesidomo esikoleni. Ngoba into eyenziwe umayeni lapha etafuleni bebawu-4 ile nto uMakhumalo seyenza enosisi bakhe. Ekhuluma indaba yamakhwele. Ukhuluma ngoba phela umakhwele ufike nomseleko. Umseleko okuphi? Osesibhedlela. Kithi uzozivezela i-situation sad because sekukhuluma umayeni. So makhuluma umayeni kufanele simthathe otherwise rather than washo sisiphiwe. Sithatha umayeni sithi hawu lo mama lona wayeqala amahlaya husband wakhe esesibhedlela. uMakhumalo enosisi bakhe uze wathi usisi jokes aside because bona bebenzani? uMakhumalo ubecracker ama-jokes. Ekhuluma ngobani? Umseleko usesibhedlela. Ekhuluma ngobani? Nge-situation yamakhwele. Ngendlela efanayo nomayeni ade namakhosikazi uvele nje lento wathi hayi kanti unumber 5 wenzeni yabo. Umayeni kukuthi unje vele. Yazi ukuthi yini ke yenzakalile kulo season 8? Ilento yokuthi uhusband wasuke wathi akafili. Uma manje mayesefila seku-awkward sesithi hawu ulahlekile yini noma kuseyiwe yena ngithi niyambona ukuthi uyafila manje. Uma seqale explainer ukuthi hey kwenzeka ukuthi hawu ungani isitori sakho nje lesi kudlala imovie yakho. Awusayithandi le movie awuyazi. Nakhona ukuthi 23 years later uMacele ulalela uMakhumalo emtshela ukuthi umseleko fanele edle ukudla okunosawoti omncane okunoshukela omncane amanzi antukuntuku. Hayibo. How? Uma bebona ukuthi ishow iyadingeka sizoyibuka. Zikhona izinto vele sezenzeka nathi sesiyi-question. Abahlale kulwandle noSibindi beke belungisele ukuthi inkosana ilona nangomunye phakama yabo mase kusweleka i-storyline because i-storyline sesiyashort yikho sila. Ngoba manje awukwazi ukucasukela umayeni ukuthi ubenza amahlaya ngomakhwela. Umayeni wrong. Mase uMakhumalo eba right masenza amahlaya nosisi bakhe. Asingeni leyo, asiyingeni. Sifuna into esindayo ukuthi kwenzakalani la ekhaya. La ekhaya lapha kwafika kwathiwa omunye unkosikazi akafili lutho. Kwathiwa akangafili. Uma esefila sekungathi out of character because manje sesithi hawu kwenzakaleni. Akasafuna abanye umakhelwane. Ngisenzona umakhelwane ufika lapha yana. Hayi nanokuthi thina sithi akangafili. Uyena owafika wathi akafili. Kwasukuba ngathi laba abanye mabefila ku-wrong. Asisibuza ukuthi khathi ku-wrong kanjani ngoba phela umnyeni wabo owenza lezi zinto. And izinto ezenziwa umnyeni wabo zizobenza ukuthi bezizwe ngey'ndlela ezahlukene. Kwaba ngasi-ke thina si-toxic masithi ofilayo unelungelo lokufila. Nongafili ku-right. Kodwa manje ngesikhathi sefila sesibuza ukuthi kusawuyena noma kuyena. We guys kunalento lena ayidume ephesheya ade beyisho ngabaculi ukuthi hayibo umuntu sebeyamenza kube umunye. Nina nicanisise lo mazi yanti akuseyena. Ngoba manje masithi kanti uyifilelani le ndaba lena? UsekuMacele wrong. Hawu. uMacele wrong. Hawu. Nakhona ke uMacele nomayeni bachazelwa uMakhumalo ukuthi umuntu ogulayo usedinga ukuthi wenze njani umbeke vele ukuthi angithi cosicose yaphela. Yayizwa lento engishoyo. uMakhumalo uchazela uMacele nomayeni ngokubekezela. And uMakhumalo lokhu kubekezela ukusho manje ngoba umseleke egula. Kodwa thina masihlehla nothando nesithembu singachazela abangayazi le show ukuthi babekezele kangakanani. Sishiye nje yamseleke yabo Sine ubufakazi ophilayo ukuthi ukubekezela omayeni noMacele yinto abayiphilayo abasi-ektheli yona uSine ekubo. Because uSine uhlupho lwengane abangafihlile ukuthi uhlupho. Kodwa le ngane mayifika kumayeni umayeni ufika azama ukukhuluma naye. noMacele naye uyazama ngendlela azama ukubekezela ke lokho okungaethwa. Ukubekezela kwangempela ngoba abanye mama ngabe sebethe hey gede indaba yalengane sesikhathele. Kodwa bathini ayihlali ingane. Bezama ukuthi ayilunge.
Ngoba nje khona la wegazi ngiyakhumbula ividiyo engayenza ngithi lento esivezwa ngokuthi uMsiligu usesibhedlela kwasho kwacima i-wake up call kaSneh. Angijwayele kushintsha into engiyishoyo. I-wake up call kaSneh ngoba uSneh odinga ukushintsha kulowa mndeni. Ezinye iy'ngane zisanikezwa ama-positions, amakhosikazi esakhompitha ukuthi ubani ophambili ubani osemuva. USneh fanele eshintshele yena, eshintshele iy'ngane zakhe. Ngoba mhla ababanga ama-position bawabanga ney'ngane zavukela ukuthi mina uma wami ubani, yena uzosala yedwa. So uma ubaba wakhe ebabuthaka, lento fanele imkhumbuze ukuthi hey, fanele ngisebenze kanzima, fanele ngiyimisele. Kodwa ephuzwini lokubekezela, mina sengiyasho-ke ngichazela ama-fans kaMakhumalo, uMacele noMayeni bayazi kahle inkonzo yokubekezela. Yikho namanje bekhona kukhulunywa ngomakhwela wakamakhelwane enkonzweni yokubekezela. Cha, bafika bona banobufakazi abangabuthula. Uma bengabuthuli futhi nathi singabathulela lobo bufakazi ngoba ithi into ixoxo sibe siyibamba. Bebe bethi page 2 sifike ku-page 2 silalele ngoba thina sisuke selento ukuthi umuntu rude sithi uthini mayingasekho rude. Ngoba manje le cloud yokuthi urude ubani uthi wena singamlaleli, siyamlalela-ke. Sisuse nalento ukuthi une-anger, yes i-anger ikhona kodwa kule anger yakhe uthini simuzwe. Cosicosika ingane yami yaphela imithi engibekwe yokuthi uMsiligu akadle ukudla okungenawo amafutha kakhulu, akadle ukudla okusawutu bemncane, akabolisele, akuba ama-veggies. uMayeni noMacele abayazi leyo nto ngoba phela uMangwabi uyazi kakhulu ewunesi, uMacele noMayeni abangayazi. Ngi-toxic guys, ngiyaxolisa ningixolele bandla. Ngasho ukuthi phela kwesinye isikhathi angibi serious. Uma ngingekho serious ngisho vele ngisuke ngingekho serious. Nani-ke ningazi sengiyasho nje ngoba uMacele yena ewunesi, sorry, uMangwabi ewunesi uyayazi. Ongayazi le ndaba yokuthi uMsiligu akadle ukudla okunjani uMayeni noMacele ngoba bona-ke shuthi abazi ngempela. uMangwabi naye useshilo ukuthi vele nje kudala mina ngiphekela ukudla okuyikhona. Yey, kudlaliwe ngoMayeni noMacele. Yabo, yey bandla. Ngisazwa ngiphendula kwimibuzo engiyibonayo isikhathi masivuma sibuye sengilahlekele isikhathi. Bakithi ngiyaxolisa ngalokho. Nginjena-ke ngesinye isikhathi. Bye.